akuvami umusa kuvami ibusisi kama kupastor weNigeria. Kubalulekile nokufanele ukuthi inamba ngifisa ukuthi isetshenziswe kuphela umuntu oyimember ye-channel. Uma engeyona imember ye-channel ngiyacela ungayihluphi ukungifonela please. Inamba yami umuntu osuke eyithathile kuyimember uyafona kuphela. So 9 la 5 ntambama. Akangi-WhatsApp, akangithumela ama-SMS. Fona from Monday to Friday. Ngamasonto ngisesontweni. Angifonele nhlobo nje. Uneli Mufumele, Esimufumele, I don't know Esimufumele ubiza kaphi. Neli Mufumele or Mufumile or Mufumele, I don't know. Ulisa wona pastor kanjani sicela ubuza la. Cha kana phupha ukuthiswa yi-ex yakho izikuthole. She was being chased by her ex-boyfriend and her boyfriend found her eventually. It's a bad dream. Maybe a good one. We don't know. But number one, uma umuntu ohlukene naye ekujaha egijimisa aza kufika kuthole kungaba kube ngaba kuhle. Number one, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu uma uphupha i-ex upha olubi uma ikugijimisa ngoba lisho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo muntu usakuthanda nje futhi uzama ngawo wonke amandla ukuthi akubuyise, ufuna nibuyelane. That's better. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha i-ex kungaba uphawu olubi uma ikugijimisa olusho ukuthi kungenzeka lo muntu uyakuphephetha ngemithi enamandla ukuze umkhumbule uphinde ubuyele emuva ubuyele kuye. Genesis 31:36 isiphi isiphambeko sami na? Isiphi isono sami lokhu ungizingele kangaka na? Awu kanti amaHubo 142:6 lalela ukukhala kwami ngoba ke ngicindezekile kakhulu ngokhulule kubo abangizingelayo ngoba banamandla kunami. 3, ngenzeka uma uphupha ex yakho kuba uPaulo kumayigijimisa olusho ukuthi kungenzeka lo muntu ke ukusebenzisela imithi emimbi okungaba ukuthi ukuthumela ngento eyamabutho noma ukuthumela ngento ezilwane kuyothi isebenzise igama ngoba engafuni ukwamukela ukuthi senihlukene. Yabo futhi uyakubuyisa ukusebenzisa lezi zinto lezi ukuthi zikulande. Kanti sengangena nasekuthwebuleni umuntu mekuthwebula sengangena lisengathi fa imthwebulo sisikhathi uma mekuthwebula lokujaha nje yokuthwebula kodwa lokho apply only uyathakatha. AmaHubo 143:3 ngokube sitha siyangizingela siyazingela umphefumulo wami. 4, futhi uma kube exactly uphawu olubi uma ikugijimisa olusho ukuthi ngenzeka angeke uphunyuke ngoba lo muntu uzophumelela ukukubuyisa kuye uma ukuthi ngesikhathi egijimisa ukubambile. So ngesikhathi egijimisa lo muntu ekubamba kubi ngoba ukuthi vele imizamo yakhe ngabe ukuthi uzoloku ekuncenga nje libelane noma